UTimotheo wesibili isahluko sesine soqala ufunda evesini lokuqala. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu oyakwahlulela abaphilayo nabafileyo nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe ngithi, shumayela izwi uqinise, noma kuyisikhathi noma kungesiso, sola, ukhuze, uyale ngakho konke ukubekezela nokufundisa. Ngokuba kuyakuba khona isikhathi abangayikuvuma ngaso isifundiso esiphilayo, kepha ngokwezinkanuko zabo bayakuzibuthela abafundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo, bafulathelise izindlebe zabo eqinisweni, baphambukele ezinganekwaneni. Kepha wena qonda ezintweni zonke, ubekezele ekuhluphekeni, wenze umsebenzi womvangeli, ufeze ukukhonza kwakho. Ngokuba mina sengiyanikelwa, nesikhathi sokumuka kwami sesifikile. Ngikulwile ukulwa okuhle, ngiqedile ibanga, ngigcinile ukukholwa. Sengibekelwe umqhele wokulunga, eyakungipha wona ngalolo suku iNkosi, umahluleli olungileyo. Kungeyimi ngedwa, kepha bonke abathandile ukubonakala kwayo. Shesha uze kimi masinyane, ngokuba uDema wangishiya ethanda leli zwe lamanje, waya eThesalonika, uKreste waya eGalathiya, uThithu eDalmathiya. NguLuka yedwa onami. Thatha uMarku uze naye, ngokuba unosizo kimi ekukhonzeni. UThikhiku sengamthuma e-Efesu. Ijazi engalishiya eTrowa kuKarpu, woliphatha, nxa uza, nezincwadi, ikakhulu ezesikhumba. U-Aleksandru umkhandi wethusi wenza okubi okuningi kimi. INkosi iyakumbuyisela ngokwemisebenzi yakhe. Umxwaye nawe, ngokuba wamelana kakhulu namazwi ethu. Ekuziphenduleleni kwami kokuqala kwakungekho muntu ongimelayo, kepha bonke bangishiya. Makungabalelwa kubo lokho, kodwa iNkosi yangimela, yangipha amandla ukuba intshumayelo ipheleliswe ngami, nabezizwe bonke bezwa, ngase ngikhululwa emlonyeni wengonyama. INkosi iyakungikhulula kuyo yonke imisebenzi emibi, ingisindise, ngize ngifike embusweni wayo osezulwini. Makube kuyo inkazimulo kuze kube phakade naphakade. Amen. Khonza koPriska no-Akwila nendlu ka-Onesiforu. U-Erastu wasala eKorinte, kepha uTrofimu ngamshiya eMilethu egula. Shesha ufike kungakangeni ubusika. Bakhonza kuwe o-Evubulu noPhude noLinu noKlawudiya nabo bonke abazalwane. INkosi mayibe nomoya wakho. Umusa mawube nani.